Yeah, umhla ka-20 kuJuni 2026 ubingelelo uyena kuSimakade Mahleke engathandi ngoba ehlekela imali umshikashika isoka ley'ntombi zakaXolo sikubingelela live IZTV ekuyi-TV ke etholakala online kubo bonke abalandeli abathandi bomculo kaThothoza kusukela namhlanje kumhla ka-20 kuJuni 2026 sizobe sesikwazi ukuthi le midlalo siyithole bukhoma siyilande noma yikuphi la ikhona emakhaya ey'nkundleni zonke zokuxhumana siyatholakala. Kulula kufanele ukwenze njengomlandeli weXhothoza njengomlandeli we-IZTV ukuthi nje ulandele ipage iBullers SC Media ekuyiyona ezokuthatha ikubeke ikulisele konke ofuna ukwazi nokulandela ngomculo kaXhothoza. Angihambi-ke ngedwa ngihamba la noNtobe uNtobe uMadinisa uMophosho uMamjokwane Ntobe namhlanje sibe YMCA sizothula umdlalo omkhulu kakhulu weRoyal Messengers. Kuthini mhlawumbe ukuphawula kwakho ubulise kubabalili emakhaya? Sanibonani balaleli emakhaya, igama uNtobe wakwaNtobela from IZTV. Namhlanje ke we are here YMCA sizopresenta noma ngithi we are here emidlalweni weRoyal whereby we're celebrating 61 years i-team ikhona. Meaning it's been a while noma it's been a very long time i-team isendimeni, i-team iprogress. Thank you. Awu sikane madoda 61 years ayona ke imbiko lena noma iminyaka emincane iminyaka emikhulu kakhulu amthungwa usiqemeza lo uphuma khona kwi-IZTV awubingelela ababukeli emakhaya ubatshela ukuthi sibaphatheleni kwi-celebration ye-Royal Messengers. Sanibonani nonke emakhaya. Uphumlane lo usiqemeza sento enkulu unezigigaba kazibala ukube ziyaba ngabe usenezimendle. Hawu sikane madoda usiqemeza wento enkulu kuqhubeka siqemeza Ngithi nje kuthina sonke esizile la emculweni sibalandeli asupporteni ama-team ethu siqhubeke siye phambili mhlambe sibe nomdlalo omuhle bese sizibheke naloqhudeqhude ozoba khona phakathi kohlelo olusha hlangene neRoyal Messengers. Yeah. Mhlawumbe ke le kaqhudeqhude asiyekela abanikazi bayo ngoba siyeza ukuthi ababaningi namhlanje bawu2 kuphela. Iyona Royal mhlawumbe ake sikhaqise lapha emakhaya kubabukeli be-IZTV. Kusho ukuthini lokhu kubhekana kwamaqembu amabili sisazobacela babe nathi sinikeze abalaleli Ntobe? As much as mina ngeke ngize ngichaze kakhulu because ibona bazini, but uma ngabe kuzoba khona ama-team awu2 angabi more than 2 kusho ukuthi lapho kubhekene iy'nkunzi zonke. So ongekhe esibayeni sakhe kuzomele angokujimile kanti nosesibayeni sakhe fanele alwele ukuthi angaphumi or else kuzoba nenkinga. Hayi uyazwela ke kodwa uMakhasana namhlanje kumhla ka-20 e-YMCA mhlawumbe nje siqhemeza sesizovala silindele wona amaqembu lawa kaqhudeqhude. Uyayazi i-Royal Messengers uyalazi uhlelo olusha mhlawumbe uthini kukhona somthikile ukuthi mhlawumbe angawudla umhlanganiso namhlanje? Into engingayisho nje kakhulu ukuthi hayi kunzima kakhulu siyabuyela. Yasizela ababukeli sibuya kwi-IZTV silandele lapho ey'nkundleni zokuxhumana iBullers South Coast Media iyona ezokuthatha ikubekele kungekudala nje sizokulandela lamaqembu amabili kuyiwona azobamba uqhudeqhude sizwe ukuthi wona asiphatheleni from IZ to the world. Thank you. Once again siphinde sibingelele uNtobe wakwaNtobela. Sisaqhubeka nama-interviews wethu enzeka e-YMCA la si-celebrate khona 61 years we-Royal Messengers. Ngingahambi ke ngedwa nje at this time ngihamba no Mr. Khumalo ozozi-introduce and then ku-introducing wakhe ngicela engiqiphe igama lakhe isibongo nokuthi uqale nini kwi-Scotsania Music nokuthi waqala kanjani nokuthi what inspired him. Ngibingelele ama-South Africa manje nonke lelo nibingelelayo eMakhumalo na-surprise esicathamieni weqembu le-Royal Messengers. Olaphethelwe njengamanje kodwa-ke usifaka nongoma lapha siwa khona. Ingaba yakhe lapha ekhona ayikho kwanongoma esetrayed. Iqembu engicula kulo-ke i-Royal Messengers elasungulwa ngo-1965. Sungulwe leli qembu lidala kakhulu lisula abo bethu
thina sijoyina leminyaka mina ke qala ukucula kuleli qembu ngonyaka ka-2001 ngaqala iqembu le-Messengers ononyaka eqala ngawo. Siyabonga. Ngomafishane nje besicela usiphe umlando we-Royal Messengers. Okay, ne-Royal Messengers njengoba seke ngaveza kancane ukuthi yasungulwa kahle baqula uSipho endaweni yase-Utrecht. Abobaba babekade besuka kuleyo ndawo yase-Utrecht eminyakeni eminingi edlule. Namhlanje iminyaka eno-61 edlule. Lo namhlanje basenalo umcimbi nje celebrate 61 years vele asungulwa eminyakeni eno-61 edlule. Kwathi ukuhamba kweminyaka-ke isabizwa nge-Utrecht. Kwaukuhamba kweminyaka-ke kwabe sejoyina abaningi bawanongoma kulolu qembu. Ingakho-ke waze washintsha wasengabesabi le-Utrecht. Ngoba basejoyina kuba abaningi bawanongoma. Basebethela phansi bediscussa ukuthi konje bengalithini manje igama basephuma-ke no-Royal Messengers kwakhona khomisa ukuthi ayisebesiwanongoma ehlala Nkosi. Okay. Kusho ukuthi igama le-Royal Messengers ngokwenu lisho ukuthini? Kusho ukuthi nje kasithunya sendlunkulu ezikhosini. Okay. Ingakho nento esikhathi esiningi ijwayele ukuthi sibe nento esimasichula siyithumele emphakathini oyi-message. Yes. Ngoba siyazi ukuthi sifana abantu abazithunywa kufanele ukuthi basho something emphakathini. Ukuthi ubani mhlawumbe okuyena owasungula iqembu? No, sisome i-Royal Messengers yasungulwa exactly ukuthi ubani wayisungulayo ubaba Khumalo. Yebo. Ozala mina kodwa-ke naye engayisunguli yedwa abe nabanye nje obaba kade yisungula esondweni yase-Utrecht wahamba isikhathi-ke babesele iqembu selijoyina abanye obaba-ke bawanongoma. Ngakho kwazi uhamba waze iqembu lashintsha ukuthi laye ukuthi libizwe le-Utrecht labe silibiza nge-Royal Messengers ngenxa yokuthi ngaleso sikhathi wasejoyina obaba babeyidlanzana baseqhamuka endaweni nawunongoma kwase kuba i-Royal Messengers okusho ukuthi ithunywa zasendlunkulu nje isikhathi esiningi. Okay. Usumentionile ukuthi iqembu the founder of i-Royal Messengers was Mr. Khumalo. Ungabe mhlawumbe ukuba i-leader yeqembu into mhlawumbe inherita angeke ngize ngisho sesinabo ngizenza khona ukubalele phela ukuthi ngakusho nje ukuthi umuntu owenza ngoba ukuthi phela into yasekhaya umuntu owenza ngoba into yasekhaya ngathi ngikhona amakhula iyona kodwa nje ngaxoxa nje nami ngizangibeka nje insizwa ngoba ukuthi bonke umuntu okhuthele kusho ukuthi wabekwa insizwa ayo ukuthi mhlawumbe owayiherita. Yes. Okay. Uma mhlawumbe ungasithatha nje usibeke emafuphi, the colors eniwasebenzisayo kwi-Royal Messengers symbolize ini? Uma sisebenzisayo siswami umbala nje oboxle green bese kuba white bese kuba black. Obaba-ke behamba la kahle kahle basila ukuthi kahle kahle bezokhetha imbala bakhethiswa yini kodwa basitshele phela ukuthi singasuli le mbala siyibambe kodwa manje sayibambile. Udlala kade ngisuselapi ulwazi bangadluliselanga kuthini. Yes. Ngingasho ngithi ngoba ngokwezincwadi simele uma ku-team members apho ubani esingathi mhlawumbe uyena omdala nakona bonke not ngokwe-age but ngokufika eqenjini. Ngokufika eqenjini njengamanje omunye umfowethu wasemndeni ekhaya Khumalo okubhuti wami yena-ke umuntu osele njengamanje sokudala engathi mangifika nami ngomfika ekhona kanye nabanye obaba kodwa-ke ngizoba namhlanje engekho yena kodwa nje-ke umuntu okhona mhlawumbe sisenaye ubhuti waKhumalo ubhuti wethu thina la eRoyal Messengers. Yeah. So uma ngabe let's say wena awukho available awukho nje at all, it's either iseholo or anywhere, ukhona ni mhlawumbe omunye umuntu omthembile ukuthi no lona angakwazi mhlawumbe ukulida azo aculise? Ya ukhona. Usiyabonga kwaMkhize. Siyabonga Mkhize yena umuntu oyayicaca ukuthi uyabamba kanti lesi isikhathi kuye kube ufanele waKhumalo. Kufanele Mkhize no ufanele waKhumalo uyabamba naye uqala wena ubamba qali usiyabonga Mkhize bese uthi uba ukuthi-ke usiyabonga Mkhize akekho bese ufanele waKhumalo ngoba uMkhize kaziningi nje umsebenzi. Yeah. Ubhuti wakho lo othena uyena omdala kuma-team nakuwena ubani wafika kuqala? Uyena wafika kuqala. Uyena wafika kuqala. So kunomuntu owafika kuqala nakuwena
i-relationship yenu iba njani, ni-treatana kanjani as in terms of the respect? Hayi kanti sifele iqembu siswami isatshela nje thina ukuthi iqembu lakho ngaphansi isekelo senhlonipho. So nje konke esikwenza mfuna ngicabanga ukuthi sikwenza ngaphansi kwesenhlonipho sabantu losho into ehlezi njalo kwesikhumezana yona ukuthi uma kuthiwa kwenzakalani kodwa inhlonipho phambili. So ngiyacabanga ukuthi nje lokho kumoyela kahle kuyena nami emoyela kahle ngoba into phambili ukusahlonipha. Yes. That's good, that's great. Ukhona la mhlambo okwabhekana khona nesimo whereby you have to release one of your members due to disrespect. Hayi ngibona kwenzeki. Kaze kwenzeka. Ngoba inhlonipho ihlezi ikhuluma njalo eqenjini bona kwenzeki. Insizwa nje inhlalo enkulu siyalandelana siyahloniphana hlezi ishumela ziyipreacher njalo le inhlonipho ngoba vele iqembu sakhe lonakhiwa ngaphansi kwesenhlonipho aze wenzeke. So what I've noticed about your team is they are so humble and they are so down on earth. Yini mhlambe wenza njani ukuthi ubagcine beneso simo? Hayi ngicabanga ukuthi le muntu as a leader you need to lead as an example. By example. So ke ngicabanga ukuthi bafethu bahamba ngandlela bahamba because nami angiyena umuntu nabanami ngihambule. So manje nje mntazi abasekho hambule bazothi ukuhloniphana phambili. That is why bayona na ukuthi siyahloniphana. Abahloli bakho there seems to be one thing. Uba recruiter kanjani? Hayi ndihlezi ishumela njalo nje. Ngoba ngisho ukuthi ndihlezi ishumela mayifika wafika umuntu ekhaya uthola ukuthi ungenye indlela. Kodwa mase fika sebona isimo ngaphakathi uyaphoqeleka noma singamphoqi. Kodwa automatically umqondo lakho uyabona isimo sifikayo ezicike nayo umqondo wakhe usuchange usufana nathi ngaphakathi ukuthi usufanele ukuthi abone thina siphila kanjani naye siphila ngalo ndlela. Is there anything ongasho ukuthi umthetho nje lo wakwa-Royal awutshintshe? Into esebenza ngakakhulu umthetho nje ongajini oyena esizayo ukuthi ngaso sonke isikhathi uma ukuthi ugcwele ekhaya uma ukuthi usuku lokuthi kuyacula noma kuyadlala noma isikhathi osiyerehezana wonke umuntu kumele uma ukuthi ukhona lapho uma ukuthi akekho lapho kumele kube ukuthi iqembu lamazwe ukuthi ukuphi okusizayo kube ukuthi sihlale sibumbene njalo. Okusho ukuthi i-report ngesonke isikhathi lehle sibeka phambili ensizweni bona mtshelo ngophambili kakhulu esisebenza ngawo ukuthi i-report njengokuthi unankingani lo-reportele iqembu. So ni-team enkulu niyaziwa nje kakhulu nembala futhi. Sengike ngaphuma mhlambe nayo perform uthi mhlambe out of the province or out of the country. If no, is it possible ukubona niphuma in future? No, out of the country sibesaya. Yeah. Gauteng province ngesabantu abayayo sike safuthi nase East London. So perform ngaSatma, imicimbi ngamaSatma. Kanti ke ukuthi sibonakale nje siphumela ngaphandle kwekhanda akakenzeki. Kodwa ngendlela nje esini sikapho ngicabanga ukuthi ungenzeka anytime soon. And siyajabulela amahle wenzeka. Wait, nasijabulile. Siyajabulela kakhulu. Nasihamba naye. Hayi. Sithemba kanjani. Kodwa mase ngithondela kakhulu thina ngempela kanjena njengoba ngizama ukuthi kodwa nofula ngale ndlela. Ngawona lokho ukuvula kwendlela. Vula wendlela yethu, vula wendlela yethu, vula wendlela yethu, vula wendlela yethu. Sebenzisana phambili. Sike savumelana before ukuthi you are calm and collected ngaso sonke isikhathi. So kuyenzeka ezisebenza nabantu uthola ukuthi kunenkulumo ezinegative eziqhamukayo. How do you deal with that? Into yona engisebenza ngayo sesungamukela nje ukuthi vele ngeke ngisho ngaye eParliament ukuhlezi ikhona lezo zinto lezo. So ukuthi phela ma uphambi kwabantu kumele ma ukuthi ufuna wamukela ngoba vele phela ngeke uzibe ngasonke isikhathi wamukela nje ulamukela iphutha lakho bezama ukuthi ulungise lokho kubalekile. Ungathi ma ukhona lapho usula khona bese uba ukuthi lesimo usibeka phezulu no. Wamukela nje ma khona usula khona ngoba phela ufunda kubona abantu. Yeah, ufunda kubona abantu. Yes. Bese siyabuya siza la. Kunale ngoma le as much as ibingeyintsha cause ngeke ngayibona on YouTube. Oyicule eYMC no ePlayhouse I mean. ePlayhouse with ufanele. Ubani wakhophoza lokho? No, la ngoma i-combination. Ipart lengasegcineni yakhompoza yena ufanele. Bese ipart engasekuqaleni
yena uMasaphraza okhuluma naye, so i-combination sinamanje kwaba imikono nje yethu ufanele waqhamuka nayo namase ngikhamba ngisiqalo kwesakhona. Okay, so Kodwa manje oneni laphaya vele bese sewuyena ufanele wasicala ngophathi. all right. Yes. So in other words, it's not like umchuzile ufanele part nisebenzisene kuyona. Yes. Oh, Mr. Chairman himself. Sibonge baba ukuthi uvuma ukusijoyina namhlanje. Kungaba iphutha kakhulu noma mhlambe sesilenzile isizodlula sokuxolisa ukuthi singaqali ekhanda ukuze sazi ukuthi samkelekile ehall, not just us as ICTV but abasupporti besiphathamia as a whole. Ngicela ubaba as introduce and then asamke. Ngicela ukunibekela ngiphinde nginamukela la ku-association wase-YMCA igama lami uNkosi kaMthuli owusihlalo ka-association ka-YMCA. Sibonge kakhulu Baba Luthuli. Ubaba Luthuli, mangabe mhlambe ngingabuza on behalf of association, uma ngabe kuzohlelwa umdlalo whereby ku celebrate a certain years, ngabe nani niba iphathini yalezo zinhlelo? Siyaba ingxenye yey'nhlelo ngoba iqembu lisuke lingaphansi ka-association lethu okuyithina abantu aba-ward rider ngayo yonke le nto. Uma ngabe ukhona umdlalo nje ithi sosheshelezi sikhiphe iy'thebe kuyithina esikhipha amaqembu ukuthi sivele stage esiphethe sekunokubayo manje. Okay. So-ke selilonke nje siyona vele ingxenye enkulu futhi kakhulu hayi kancane. It's not the first time sisebenza la nobaba ubaba Luthuli. But ekusebenzeni kwethu nobaba Luthuli awulikho nelodi la ngeke ngambona ubaba Luthuli efakile umfaniswano weqembu elithize. Kungabe lokho kuthini? Njengoba mina ngiwumalusi ziluswe yimina zonke izinto zami zonke lezi. Angithi-ke kufanele ngiwathule amaqembu ngiwagibeze stage. Yes. Bese ngiphinde ngifake isiyalo emajajini ukuthi awasebenze kanjani. That's correct. Uma ngabe mina sengitholakala ngiyimaphi with imbala noma imbhalo yeqembu elithile, lokho sekuzokwenza ukuthi i-competition ingahambi kahle uma isiphelile, mhlawumbe sekuphuma imiphumela iphuma bese kuvela lo ebengigqokile bese kuthiwa vele yini ayingenzeka ngoba vele uShlanhla wayese-indicate-ile imibhalo emzimbeni yakhe ukuthi nangu umuntu ekhona kawina namhlanje. Okay, ayisikuzwa kahle lokho and ku-clear, it's crystal clear. Ngenxa mhlambe yesikhathi asazi ukuthi sinikezwe isikhathi esingakanani. Sicela ukumdedela ubaba mhlambe after umdlalo bese siphinda futhi sizokhuluma naye. Siyabonga kakhulu. No, ngikuzovela ngiphinda nginibingelele futhi umina uNdobe wakwaNtobela. Angihambi-ke ngedwa at this point, ngihamba noVuzo esimazi njengomuntu ohleze esi-provider ngo-live. Ngicela ubingelele bese introduce. Okay, happy igama lakho onokuthi Okay, igama lami nguVuzo waMshengu eMzimkhulu. Siyabonga. UVuzo namhlanje siyambona ugqoke kahle. Ugqoke ama-colors awu-green and white which matching i-Royal Messengers. Ithini into because sikwazi uyi-Nkululeko? Alright, so sobuye sibuyele kuVuzo asiqale ngawe sisi. Sawona sisi njani? Ngiyaphila. Ngicela u-introduce bandla. Igama lami nguSindiswa Wamkhize from eKhomazi, umlandeli weMessengers. Oh wow. Uqale nini ukulandela iZulu Messengers? Anginayisho kusiqale nini, but I think it's been 5 years now. Umlandeli wayo. Lapho ko 5 years. Oh wow, that's been a long time. UVuzo yena uqale nini ukulandela i-Royal Messengers? Angazi nayilandela. Oh, awusiyi Royal. Okay, ngidida ama-colors. Ngidida ama-colors. Okay. So, oh, ama-colors. Yeah, yona angididile. Hayi muhambe ngiyathanda umesh. All right. Of which is a good thing. Yes.
hayi ngiyayithanda leyo. So you are the one osiprovide ngo-life. Yini eyakwenza noma eyak-inspirisha ukuthi wenzele abantu u-life, especially abantu abangakwazanga ukufika emaholo? Angazazi ukuthanda ngasho kanjani. Kwaba ukuthanda Ukuthanda nokuprovide. because ngiyakuthanda ukuphosta ngocothoza isikhathi esiningi ngithanda ukuphosta ngawo. Yes. That's a good thing, I can say. How long have you been doing u-life? Yo, angazi yasengisikhathi but It's been a while. Yes. Okay. I'm sure as umuntu ohlezi eposta akhona ama-challenges oyayifaceane nawo ekwenzeni u-life. Mhlawumbe uma ngabe ungasichazela amaphi lo ma-challenges oyayiwaface? Hayi ukuthi mhlambe abantu bathanda ukukhomenta mhlambe i-comment eqembini comment ongayithanda ngikuthanda ukuthi abantu bakhomente ku-live wami bakhomente kabi ngamathip. Angikuthandi lokho ukuthi yami sidaba angikuthandi. Umuntu uma ibona into wrong ku-live abothuli angakhomenti. Because angibafuni abantu abakhomenta kabuhlungu ngamanye amathip. Okay. Uma mhlawumbe unayo indlela yoku-avoida lokho, ngabe eyiphi? Noma nawe usuke ungenayo indlela ukuthi ungakwazi uka-avoid? You just let it. Siyabonga kakhulu Vuso. Usisi uthe usindisa, right? Yeah. Wathi you've been 5 years eqenjini landela iqembu. Yeah. Yini osoyinothisile ngeqembu lakho? Ukuthi iqembu lami lalikhuthalela ihholo futhi lenza sure ukuthi uma kunemidlalo emincane leyo seseshini ihlezi ifika early makumele kulandiswe abalandeli lenza sure ukuthi lona lokuqala ukuthi umdlalo wale iqembu alikhethi. Okay. Mhlambe ikhona indlela eniyayidiscuss before uqala umdlalo ukuthi no kulo mdlalo siqoka kanje. No, akujwayelekile ukuthi sidiscuss but kuyaqondana kwazi abantu vele abayithandayo ukuba kahle. Endini bahle guys. Endini bahle. Ngibingelela udeleli wakamnyaza eShowe eMakhilemba. Ukufika kule team ngifike ngingakawugqoka umfaniswano. Ngesala eThekwini ngicabanga kwaku 2001 wathatha ngesikhathi impela ukugqoka umfaniswano kuyona, kodwa ngibona laba abantu bangenzela lento engiyithandayo ngoba umculo into engingangena noma ngingangena ngokuyicula ayingathi ngiyabalalela laba bantu. Imessage yabo ikhomba ukuthi iyakha abantu abasha ngoba ikhuluma nje ngabantu abasha. Kwafika ezingeni lokuthi-ke nama izinsizwa zavele zangijwayela zathi hayi baba siyakubona umculo uyawuthanda. Ngithi noma ngifikile la ngijabule ngize ngidedele ngisho imali ngisho ingoma yami. Base bethi-ke Mnyaza siyakubona lento uyayithanda. Hawu-ke kusuka lapho ngahamba nabo kwaze kwafika lapha organizer khona manje imfaniswano senginelisekile yibona hayi laba bantu noma ngathiwani bayacula. Angingabuki ukuthi khona la ubuhle khona uma wemambala kodwa umculo wabo mnandi ngiyawuzwa. Ngabajoyina lapho-ke nje ngawumlandeli ovelele kwangawukuthi uma ngifika nje la bayabesha impela usufikile baba kanjalo nje futhi kanjalo. Ngayithanda lapho-ke iRoyal ukuthi umculo ucula ubhuti mnandi noma ngathiwa iwinile kodwa mina ngithi ngigezekile ngaphakathi. Wawuthanda kwami-ke iRoyal Messengers kakhulu yakungena ungawukuthi ngisuka ngisho esho ngenamali kodwa khona ngiyakhona uma bethi umdlalo bawubekile. Iyona-ke into nje eyenza ukuthi ngidlalele yalo umculo wayo ukhipha ujabulisa abantu abasha, ujabulisa umuntu omdala, usweyalo cellphone nje bavele bangidida ngoba ngakade nginey'nkinga ekhaya ngephuca i-cellphone. Ngathi uma ngifika la bengishayela leyo ngoma ngaphuma u-200 nguphethe kanje ngathi hawu bafana Ukiya ngawo. ngawandayishathanda u-200 wangaphansi unkinga okungenaloku manje nina ngizongitshela lelo. Uyabonakala abantu ngabatshani baculile eqondile emnandi baculile ephahlekayo ngabathanda ukuze kube namhlanje ngeke ungishintshe. Angiyaweke le nto beshintsha angihiti mina into masekhethile hayi ukuthi uqhamuka kanjani cha mina into esengiyithethile ngizwe ngiyikhethe sengenye ngesikhathi lokho nje. Mhlambe liphelela la KwaZulu Natal kuphela noma niyaphuma niye kwezinye izindawo? Mina-ke ngokuphuma kweqembu ngiyaliswa lisagijima la ukanye umlando wale ngawuzwa liye egoli labuya lingaphethe kodwa abalandeli belijabulele.
angangekho lapho ngaleso sikhathi kodwa nje mina ukufika kwami kubona ngifike nje belokhu bebaningi khona lana nje nangapha koPhoshafteni kanjalo indawo ke lezi engifike begijima kuzona akazi impela nje ngiswe benkamkamu begoli kangako ukuthi kwenzakala namhlanje mhlambe singalindelani eqembini le Messengers mhlambe yini ongasibeka kuyo mhlambe khona okusha enizoqhamuka nakho ngiyakuthembisa noma ngingaze becule phambi kwami kodwa ngiyakuthembisa indlela umholi wakhona ongqondo ngayo ngakushintshela inkundla namhlanje noma kuthiwa sezimnethile kodwa ngakushintshela inkundla lwambhemenza ukuthi abantu behambe nayo ngoba njengamanje njengoba silinde i-album entsha ngicabanga ukuthi i-album entsha iqhamuke ney'ngoma ey'ndala iqhamuka nonyiwana vela ngingabazi ukuthi khona ongasebudedele namhlanje ngoba umholi impela ohlelekile lo. Angibonge kakhulu. Siyabonga baba. Once again we have abalandeli be-Royal Messages. Okay, ngizoqala ngawe ngicela uzi-introduce. Ngisiqoka kaGasa uma kaSigemegeme eHarding kaMbotho esiganseni umlandeli weRoyal Messengers ngiqale kwa umlandeli weRoyal Messengers 2015. 2015 umlandeli weRoyal Messengers. Yini inspiration ukuthi ulandele iRoyal Messengers? Ngaqala ukuyithanda eRadio nje. Ngazithanda kakhulu sengibona khuphulo wami. Hayi ngabona ukuthi labo hayi hamba nabo nje. Ngizithandile badle izingane zami. So i-relationship yakho neqembu lakho imi kanjani? Imi kahle kakhulu ngoba ngilandela iqembu nalo lingilandelayo. Oh wow. Thanda abantu abangithandayo nawe. Ngiyayithanda lapho. So engage kanjani iqembu nabalandeli mhlambe mangabe like kunomdlalo khona mhlambe you have a group thizeni and discuss upon izinto and then come with the way forward? Sine group ku WhatsApp nabalandeli nabaculi siphinde sibe nabalandeli kuphela. Okay. Kusho ukuthi khona nizigodlayo nabalandeli. Khona sizikhuluma sesihlangene sonke nabo. Yeza lapho. Sokuvakasha. Yeah. Sibe sesibane group ye-Royal Messengers ku Facebook. Okay. Sonke nabaculi. All right. Ukuze sazi konke okwenzakala. Awu siyabonga kakhulu Nkosi yami. Ngicabanga ukuthi at this moment sizothatha ama-minisha number and then after umdlalo bese siphinde sikhuluma nabo futhi. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sami. Ngiyabonga ke. Ngicela kuzulula ngobindwele le singaphezulu kwayo. Yayibona ingcwele kubuka kanjani? Angikwazi mina ukuthi ngiyikonyana. Bese kuqale ifuna mina njengekonyana. Ngicela inkonyane is introduce. Okay, lo khulumayo umzomusha Mkhize ngisuka eMaritzburg. Kodwa ngokuhlala ngila eParadise for umsebenzi. Yeah. Ubhuti mhlambe because akukho engathi mhlambe ngizothi ulandele iRoyal kanti akayilandeli because akukho engikubonayo ukukhombisa ukuthi ingwele yeRoyal. Usuke ingqola sewena inkonyane. Ngingwele kwabangangani. Oh. Bese nami ngafika ke ngokwezigaba. Bese wakwana engqole ngaphezulu kwayo. Yebo, njalo ngisho ukuthi kunegaba. Okay. Lento kulento yokukhula. Mawubheka ubuso ngale nangami akwazi ukuthi mina ngingaka mase ngiqala ngoba sisuka eqembini lonke afuna ngimnike indawo avalo. Kwi-Royal Messengers inkonyane noma ingqwele iqaleni. Ngicabanga ukuthi 2011. Hayi that's a long time. Yini yakwenza join iRoyal ekhona amanye ama-team? Ayikho into engiyithanda kahle kahle uma ulalela umculo wesicathamelo message. Oh. I-message iyona ehamba phambili bese uyakwazi ukuhlukanisa ngoba amaqembu asuke ekhona emaningi ngase ngaqoma kwe-Royal. Yaqoniswa nje i-message and ayikho into ebaluleke kusalapho kwi-message. Kusho ukuthi uma umsendele i-message ezwakala uyaqoma? Ahlukene ngoba namaqembu maningi. Alright. Maningi kodwa umyalezo ungena khona ongenayo ungayitholi indawo kwe-Royal uyangena uyayithola. Ingwele ngizacela ukuthi izithule ukuthi yingane ngane abami. Ngizoqala ukubingelela mina bese ngibingelela usisi omdala legend. Bese ngiyichaza ukuthi mina nguzamo ngowakhumalo enkandla
Ngihlala eThekwini, ngisebenza khona eRoyal kimi kusekhaya, ngikhulele khona. Namanje ngisekhona futhi ngithatha impesheni khona manje. Impesheni. Manje khona impesheni ngithatha le impesheni. Ngofela nje khona la ekhaya. Oh, ukuthi ngicabanga ukuthi kumele ngicacisekile uzofela khona noma uzothatha impesheni. Ngithi nempesheni emabe sekufike nomsebenzi. Uyathatha impesheni okusuke seyifemi yakho. Noma xa ngisepeshenini, ngothatha ubhoko lwami ngize khona ngizobuka amandla amesekho. Right. Hayi ngiyakuzwa. Uqale nini uba seRoyal? Ngifike la eThekwini ngo-1999. Isithatha sami ngicula emakhaya. Ngithe uma ngifika la eThekwini ngabuka lento engangiyenza emakhaya. Ngase ngifika ngeza la YMCA. Ngabuka wonke amaqembu ayekhona. Hayi, ngayithanda sikwalapho. Cha bafethu okwamanje ngicela ukuyibamba la ngibonge kakhulu isikhathi senu maybe after umdlalo sobe siphinde futhi sikhuluma Ngizobe ngisekhona. Siyabonga kakhulu Akekho phela umuntu ongenza umsebenzi bese ehamba ekhaya abantu bonke engagcini kumele ngifike. Sisale ekhaya sixoxe zomndeni. Ngingaba ingxenye yomndeni. Yebo. Mazoqala namhlanje ubhalisa ifomu. From IZ to the world, sanibonani babukele Simakahle lona okhulumayo amahlelo namhlanje sila eYMCA ngihlelo nomfowethu la uzosichaza yena ukuthi ubani siyalibona iqembu iRoyal Messengers okusho ukuthi bona bosingabe emfowethu mhlawumbe ungakuzithule nje kwi-ICTV siyaphela kusinjani ngoba sibhekene nababukeli be-ICTV yes amandla ngasekhulu ucula lona iqembu le-2017 yeah since 2017 Siphamandla Sibongo Gatsheni uyabonyathi namhlanje ke sila eYMCA ICTV sizolethulela ukusuka nokuhlala ngeqembu leRoyal Messengers siyathola futhi ukuthi namhlanje izokho kumlando 61 years mhlambe uthe ngo5 years 2017 10 years ukhona kuleli qembu so ungasho ukuthi usuyayifila lo 61 years kakhulu because umthatha isakho njuzwa and afika lo baba badala baseqembu yeah ngiyakufila mhlambe nje futhi ngizokudedela ngoba ngiyabona ngale ayikho iyashisa besizwile kuthiwa namhlanje kulo 61 years esuselephetayo kuneqhude phakathi kohlelo olusha nayo iRoyal Messengers mhlawumbe ukuthi ngikhola kwakho sengawubona ngibheka isikhathi njengamanje lo-12 sibendezo insizwa ayingabaleki ayingabaleki ithi sile Facebook ukuthi sizoshaya so ayifike ezofeza amagama abo sibe ngazo sivele sibe egolweni but I think bebedlala ngakhona so they have been delayed but hopefully bazofika on time if befike i-main competition ingakaqali uqhude sokwazi ukubona but if befike i-main competition asikwazi ukuphazamisa i-main competition kubeni lapha ekhaya ungakhohlwa sihleli kwi-IZTV uthola yonke lo mbukiswano landela ikhasi ekuyilona elipublisha lo mcimbi ekuyibulasi SC Media mfowethu ngiyacabanga ukuthi ngoba inamba yalo uhlelo lusha ngenalo mhlawumbe ke ngivele ngiyifonele ngicela ukuthi ayisale seyidedela nje uthathe lo qhude ngoba phela celebration yakho bashimane engasadlala no mhlawumbe bathambise bangaqinisa kakhulu ngeke ngisho bangaqinisa kanjani bethi insizwa phethe uthembile madoda yabuza basifamanda from IZ to the world from the world to IZ bafowethu siyabonga kakhulu ngicabanga ukuthi sizoqhubeka nama-interviews akhona ama-president wethu Ntobe wakantobela uzosithulela futhi naye ngokwakhe lapho azothola ukuhlangana nabo sinaye uMdungwa umzilikazi kaMashobane mhlawumbe kuyofanele futhi uMdungwa simnikeze omunye uMdungwa lapho sonke sithobeke si-IZ ngisifamanda mfowethu sikufishela impa inhlanhla nami bengifisa ukuthi uqhude uhambe nani bafowethu ngoba phela umcimbi wenu kodwa ke diamond competition izoshaya thina khona usuyazi sibeke isiteki I know angazi but into lesipractice ngayo nezinga le-team yethu ngiyathemba ukuthi amanqatsha uyazethemba ngiyabonga Thembi wakajani ngiyakubona ugqokile izinto ze-Royal Messengers mhlambe uqale nini kuba umlandeli we-Royal Messengers
ngiqale 2 years back umlandeli we-Real Messengers. Mhlambe emidlalweni wanamhlanje yini nje oyilindele noma ngilindele ukuthi ingenze njani i-Real Messengers? Ngilindele ukuthi njengethimba engiyithandayo yenze okuhle kodwa njengoba ijwayele ukwenza vele. Nayi iminyaka esewu-61 mhlambe kule minyaka ewu-61 ikhona i-Real Messengers, yini mhlambe oyifisayo ngayo noma ukuya phambili ke mhlambe ungangibeka kancane lapho? Engikufisayo ngayo bengifisa nje ukuthi iqhubeke iye phambili, iqhubeke icule kahle njengoba icula, iye nje kude umculo wayo. Ngiyabonga kakhulu siswa. Njengamanje we have umlandeli wenkululeko. Sawubona sisi. Njani? Ngiyaphila njani? Ngicela izinto lezi. Ngicela kwaMthembu la eJozulu Landeli. Wow. Omashiyakhala. Kusho ukuthi bashiya sikhala ngempela ayikho inkinga. Namhlanje ufike la as umlandeli wenkululeko. Ugqoke umfanisano wenkululeko waphelele. Endubuhle sisi lapho. Ungabe mhlambi inkululeko iyeza nemidlalweni? Namhlanje. Ayikho namhlanje. All right. So usisi ugqoka umlandeli wenkululeko, not umlandeli, ugqoka umfaniswano wenkululeko emidlalweni esuke ikhona. Ngiyabasapota bekhona noma bengekho. Oh wow, a dedicated supporter. Kuhle kakhulu. So, if ever, let's say, uyamova from inkululeko, ungaya kweyiphi team? Wathanda wonke. That's why ngiwasapota wonke futhi. Okay. Uwasapota wonke base ugqoka umfaniswano wenkululeko. Khona inhliziyo ikunkululeko kodwa ngiwasapota wonke akhona. So you won't be able to shift from inkululeko to another team. Angeke. Angeke. Namhlanje ke mhlambe ngicabanga ukuthi angazi sobona kwakhona nokuthi umqhudelwano uzobe likhona ngokuthembayo. Akhona wona. Ungamention a few? Naye Royal ngibhekile, oBenton nokuthi bakhona babhekile nabo. Singakanani isikhathi ulandela inkululeko? 4 years from now. Ngangiqale ngilandela efonini ngingakayijoyini kodwa nje ngicathi 4 years ngijoyini. Ikhona mhlambe into eni-communicate ngayo uma ngabe mhlambe like nizwe emidlalweni niya-communicate ukuthi manje sigqoka yini esingayigqoki? Sinayo igroupu yokazi negroupu enkulu yokuthi sixhumane sonke nje. Siyakwazi ukuthi sixhumane. Eyiphi into esingathi le is a must kwankululeko? It's a rule ayeqiwa nje at all. Ukuthi nje ashelani isingane ndawonye, siyahlonipha nje masikhona sindawonye. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Mhlambe mangabe siyiphinda mhlambe after umdlalo sizocela futhi Okay, thank you so much. Mhlambe ezophuma ngithemba ukuthi izobe-right kakhulu ngoba inengoma nje ezivele touching ecommon, inengoma nje mfowethu ezizinto ezenzakalayo. Okay. Ngatomula nje ingoma lapho ebaluleke kakhulu enye ethi akhuthaza abantu ukuthi makhonto oyifunayo empilweni ungavumi ukuphela amandla ungakayitholi into oyifunayo uzogcina uphumelela. Uyayilatha nje kancane ikhombisa khona ukuthi awukho umsheshe ongenanzuzo. Noma ngabe ufuna wakho umbuza baba noma ufuna umendo noma ufunani empilweni ngoba ikhuluma ngalokho ukuthi kade ngehlangene ufuna umuntu engizokwakha nomuzi egcina yaqina ngimtholile. Haya ibala nje magumbi onke umhlaba ukuthi ngagcina ngimtholile kodwa enye ingoma ezoyithola lapho bezwa khona enye ingoma ebaluleke kakhulu dadewethu ekhuluma ngosuku lomama, ekhuluma ukuthi kubalekile singabantwana ukuthi senze njani sibabonge omama bethu ngokufundisa kwabo. Ingoma efana lezo ezokwehla ithaqo
Siyabonga. Uke wamention ukuthi kule album yakho ezophuma kunabanye abaculi osebenzisana nabo. Do you mind to share ukuthi ubani noma mhlawumbe kuzosala kuyi-secret size sithole sekuyi-surprise mayiphuma? Ngicela ukuthi wamanje singamentishi. Yabona sizokhambela sizoyi-surprise omnandi. Okay. Namhlanje be-celebrate 61 years iqembu likhona. Yini ebalulekile ngalokho? Imali yakho sizwe ukuthi yasikhuthaza. Isikhuthaza mawuthi iqembu lihambe iminyaka emingaka zinafikela iyasikhuthaza ukuthi alingapheleli thina. Siyabona ukuthi obaba ngoba balishiya kuthina nje sikhuthazana ngawo ukuthi alingapheleli thina mningi kakhulu iminyaka eselima selikhona iqembu so asikwazi ukuthatha into sinamkhathi ezingabe siyibuka kalula indlela ehlezi sikhuthazana ngawo futhi lidala liqembu asibambisise kubekele phambili walidala nje asingaveli kuphelele kuthina. Ngempela 61 years isikhathi eside ngempela lesi. Singakuconsiderisha yini as i-team okuyona endala nakona wonke ama-team esithathemiyeni? I know anginjalo siyakhona amaqembu onke madala ne-Royal Messengers eSolita sona i-team endala akhona amanye abafowethu amaningi amaqembu esinawo. Alright. Ngicela usithathe usibeke ngoqhude wanamhlanje bekade bonke umuntu bekade ubheka amhlabo uqhude bobhithi wena kanye nohlelo lusha. Malana nesimo soqhude dadebe eqhulisa kakhulu. Awubanga usadlala ngenxa ukuthi abafowethu benama-teenagers lapho nalapho yangabiza khona impilweni yethu ukuthi iphumelele benenhlizinyana lapha nje abafowethu behleli kade bendlela behlele ngayo besaphumelela so siyaxhuzana kakhulu kubathanda bacothoza nabalandeli bethu. Okay, mhlawumbe uma ngabe ungacacisela niyanikhethe kanjani uhlelo lusho benikhethe ngayiphi indlela ephindele imisebenzi ukuthi nikhethe baze bazokwenza umndenani? Hayi nokuba abalandeli abathina ngiphela safaka i-challenge ukuxhumana abalandeli sebethi-ke nayo iqembu ukuthi ningeke nalo sake salibuka. Mhlawumbe iqembu elilandeli uhlelo lusha bahlukane ngamaphoyinti amangaki? Uhlelo lusha liphambili kakhulu dadewethu. Abantu befisa kakhulu bonke phakathi kwethu abangiqolisa abangisa bakhona beliphambili kakhulu ngamaphoyinti so nje nami-ke yade befisa kakhulu ukuthi sizona amandla. Ngicabanga ukuthi siyayigoqa la and siphinde simbongele ngabo number 1 abawu-2 enibathole namhlanje imfethu opposition 2 abawu-2. Siyabonga nje kakhulu lokho kuzoba isikhuthazo esikhulu eqenjini nakubalandeli and futhi nami kuyangisiza ukuthi ngifike ngicome insizwa ngibonga kakhulu ensizweni kuyikhuthaza insizwa lokho. Siyabonga kakhulu. Sibonge isikhathi eniphe sona ukusamukela nokusihlonipha. Siyabonga kakhulu. Ngiyazithokoza kakhulu. Sibonga kakhulu banani sengathi nje ithelevishini yenu ingaqhubeka njalo bohla kakhulu umsebenzi bensenzela wona ngiyabona ukuthi abalandeli bazozithola kakhulu. Siyabonga. Siyathokoza. Siphinde sibingelele kwi-IZTV kumhla ka-21 ekuseni kuyisonto usuku lokuphetha umcimbi-ke lo ebesiwubizelwe yi-Royal Messengers. La nginomfowethu ozosithula ngiyazazise ngiyambona uphuma kuyona i-Royal Messengers. Mfowethu ake usithule kubabukeli be-IZ igama isibongo mhlawumbe singasitshela nendima oyidlalayo kwa-Royal. Ngibingelele kwi-IZTV ufanele wakhumalo onongoma usebenza eqondini le-Royal Messengers usebenza kakhulu laphana eculeni kulezi indlela lezi ezincane ezikelenezayo kusejiji kusasa. Hawu nako awuvumi ibambe lapho kunengoma engayizwa namhlanje noma izolo bengicelebrate u61 years. Ithi le ngoma sike emlandweni awuzeze size kancane ukuthi udonsa uthini wena lapha ya makuthi sike emlandweni. Uma surprise mesuke seyibiza ukuthi ethi find a woza mfowethu usuke sekungiphoqa ngithi Royal usemlandweni mama ngazile phela sikhube kuthini Royal semlandweni sike sisho ke mfethu nami ngisesengisho ukuthi angisenakhe nakusho ngoba kuthiwa Royal Messengers emlandweni wacothoza sikhona simile baba 61 years namanje lokhu imile. Mfaka Khumalo ngabe mhlawumbe uKhumalo ngokulamana noKhumalo lo simbona edonsa iqembu. Hayi impela kunjalo laphana kwaKhumalo mina nje laphana einsizeni zonke kwaKhumalo ngilapha emumva ekugcineni wathi mase eqeda umntungwa asefika wagcina lapha wathi hayi ngeinsizwa senganele. Kusho ukuthi likhona ke babukeli ikhono lapha ya kwaKhumalo sizokulandela nje yonke indaba uthi umfowethu all the way from
kwaNongoma up to here from there ezingolweni. Mfowethu besizwile la ukuthi nizoba noqhude neqembu elaziwa ngohlelo olusha. Siyezwa futhi ukuthi nihoshile, nisabile nangena amanzi edolweni. Hayi, no, akukho njalo mfowethu. Sihlomile futhi izingombolo siyifuni. Hayi no insizwa mfethu ngizothi zohlelo zathi mfethu hayi zabamba zayeka zathi kube kuningi mfoka khumalo ngathi uzangamandla hayi ngeke mfoka khumalo ake silumise ake sibuye sibekolonye usuku bathi hayi abaqeshile kahle hayi lo siyahlehla khumalo nidlala inkombankombana ngibuya kuhlelo manje lithi ihlelo i-Royal Messengers ebalekile ayasese kakhumala ihleshi mayizathi forward bezithi ever kuphela. Mbukeli lapho ekhaya ku-ICTV asikuthembise namadoda ayasithembisa ngokuhlukana kwabo i-Royal kanjalo nehlelo olusha ukuthi kuyedala lokude befanele sibone singeni lakusasa sizowuthola. Mfowethu noma abalandeli bagcwala amahholo sivala i-interview yethu. Cha mfethu asibonge kakhulu mhlawumbe eqala sibonge i-presence ye-TV ukunyela kwenu umsebenzi aboqophana umsebenzi eniwenza nje ubusuku bonke from the start kuze kufike manje umuntu akabonge kakhulu bese sicela kakhulu nje ukuthi abalandeli bakaChothoza balandele kakhulu la ngoba ngiyasithembisa ukuthi nizosebenzisana namaqembu kaChothoza ukusebenzisana uqopho wonke umsebenzi kaChothoza. Sibonga kakhulu nje ingathi inkosi engangigcina kuyo. Mfoka Khumalo siyabonga. Kulula kufanele ukwenze lapha ekhaya noma ngabe umlandeli we-Royal Messengers noma ngabe umlandeli wawo wonke amaqembu aChothoza landela ikhasi iBullers SC Media ilona elizokuthakela yonke imidlalo ezoba khona ngaphansi kwe-YSA Royal Messengers. Mfowethu uthatha unamba bani nonamba bani namhlanje? Lithe ijaja linginikeza unamba 2 liphinde linginikeze 2 ngoba manje imina inkunzi obeka umdlalo kwathiwa ngakayi bese ngihle la konke. Mfowethu siyabonga. Siyabonga cha. Thank you. Okay. Mina nguvusi igama ngwamthembi Sibongo ngidabuka Android. Iqembu beliyenze umdlalo la liselebrate iminyaka u61 likhona endimeni kaChothoza. Iqembu lidala iqembu lobaba leli salifica kubona obaba safika bashiya obaba sebesemakhaya impesheni abanye uNkulunkulu sabamukela sisayibambile-ke nathi siyayamukela nentshe esezayo zisekhona nje insizwa esazintshe esasijoyina eqembini iqembu lisazoyilokhu likhona ake zaphela senginesikhashana-ke nami noma singeside neminyaka u-8 manje ngikhona eqembini. Okay, mhlampe-ke emdlalweni wanamhlanje ubone kanjani? Engikubonge kakhulu ngibonge kakhulu i-support kubalandeli abalandeli baphumile namaqembu kanti bephumile siyafisa nokuthi nangomdlalo olandelayo leli sasasa labalandeli namaqembu ahlezi ekhona. Kuyasijabulisa nje ukuthi masibona ihholo ligcwele namaqembu omdlalo asapothayo. Mhlawumbe ukukhuthaza intsha ngathi nje ukuyikhuthaza ukuthi mhlampe ulandele lo mculo kaChothoza. Esayidini lentsha lo mculo kaChothoza umculo oyiqoqayo intsha ngoba esikhathini samanje sekuneyidakamizwa nobulelesi esikhathini esiningi sesiphila ngalokho sekuvuka abafana abancane abenza into engalungile. Umculo kaChothoza-ke ukwenza ukuthi uzazi ukuthi ukephi ngesikhathi esiwukuthi nala esifunde khona inhlonipho abanye ngabanye bafika ney'mfundiso zasemakubo kodwa iqembu maliqondile nje ngokulalela umthetho yeqembu ukulandela imithetho yeqembu umuntu ayithole nje esekulayini noma kuthiwa-ke bephuma kulayini kodwa nje inhlonipho ikhona kwaChothoza. Okay, asibonge kakhulu le ithuba usinikeze lona. Sithembisa ukuthi mhlambe nangokuzayo manje lo mdlalo sobe sikhona. Hayi siyabonga nani bafethu ukusupport niliziveze lo mdlalo wethu sithokozele ukuba nani. Sibonga kakhulu. Mr. Number 1, Mr. Zulu Messengers, Mr. Mavula himself. Sawubona. Molweni bafethu. Injani? Impela ayibuzi. Siyayibonela. Ayibuzi impela. Kodwa sithatha sibeke ngomdlalo wayizona.
umdlalo ube muhle kakhulu, sibonge nje kakhulu nabalandeli bebekhona bephumile, kusho ukuthi ubehlele kahle Mfowethu Royal ngokomdlalo, yonke into siyibona ihamba kahle. Kanti-ke nami ngicabanga ukuthi bengenze ngayo yonke indlela lokho engeke ngikwenze uma kuzoba nemali enkulu. Uma uthi uyabheka angifikanga ngesikhathi, ingoba bengihleli into zami ngendlela e-right, ngoba ngiye ngifuna ukuyinika noma khona bengiqale khona, kodwa ngiye ngifuna nokuyinika ithuba elanele lokulungiselela umdlalo. Ngicabanga ukuthi wonke umuntu ojabulile nemiphumela ayibonile lo, ngoba abaningi bebese vele sebeshilo ukuthi cha hayi noma kuthiwa kunjani uwani siyawuthatha. Nangempela-ke kube yikhona lokho bekubonwa ngabantu, siyakujabulela ukuthi lokho kushiwo abantu namajaji ngempela akhiphe khona. Uma onumber 1 abawu-2 akuyona umdlalo lo, that means umsebenze kakhulu. Wena ubukulindele lokho? Bengakulindele sisi ukuthi kungaba u-1 abawu-2, kodwa bengilindele ukuthi u-1 kufanele mangiwuthole, ngoba ngiye ngisenze isiqiniseko uma ukuthi umdlalo kuthiwa uthanda ukuqina, nami ngiye ngiqinise ngayo yonke indlela. Ubuyogeja nje phela ngoba uyageja, kodwa khona akuvamile uma kuyimali ukuthi impela zingahlabani, akuvamile. Hayi ngiyayithemba mfowethu, uma kuyimali nje akuvamile. Umuntu obewubukile umdlalo ngibonile ukuthi ubukhona eHollywood at the time ubukile umdlalo. Mhlawumbe likhona mhlawumbe iqembu elike lakuthusa wabona ukuthi mhlawumbe laba bangasiselo gagini. Ukhuluma nje iqiniso, amaqembu wonke abezimisele kakhulu. Amanye bekuba amaphuthana amancane. Mina-ke lento vele ngiye ngikholelwe ekutheni angibuke ngize sengazi ukuthi isikhala sami ngizosila, ngizofike ngiphume la. Kodwa abafowethu abaningi bonke bebeyimisele nje ngayo yonke indlela, akekho bengayimisele. Kodwa kuneqembu engingaphawula ngalo okuthiwa isibani eliphuma number 3 kwelinye ijaji laseMaritzburg. Zingane nje isencane, cha nami ngibafakile ekutheni laba bantu lamajaji uma ukuthi umculo yawazi lezi ngane fanele yiwini. Into nje ngiyibone kuzona nabo futhi egcineni ngibatshelile, ngoba ngiye ngithanda ukuthi umuntu mangibona amaphutha ngimtshele nje imiphumela engakaphumi, angibabiza ngabatshela bafana bami ngicule kahle. Kodwa into fanele niyifunde, kufanele nifunde ukuthi uma kuthiwa nizoculela amajaji amabili, musana ukumohla ngothini oluyi-1 engathi elinye ijaji alinzile kulona, wafakene esenta amajaji ukuze onke azibone ebalulekile. Ngicabanga ukuthi enye yezinto-ke emshayile kwelinye ijaji. Okay, siyabonga kakhulu. Last week sike sakhuluma nawe about i-album yakho ephumile kaMaskandi. How is it going? Mfethu angifuni ukuqamba manga ngijabule, abantu bakhomba ukuseseka kakhulu. Nakubeke kunale ngoma ethi bathande bonke esebeshaya phansi ngonyawo laba bangabalandeli besithathamia, bathi siyayifuna le ngoma, ingoma yethu le osuyithatha oyifaka ngayo. Ngibhizile futhi estudio ngomsebenzi waso futhi isithathamia, ngoba kufanele ngikhiphe, ngizoza futhi nayo leyo ngoma ekubathande bonke, izobe ikhona ngendlela yesithathamia kodwa, ngoba bayayifuna abantu bathi ngithotshe ingoma abayazi ngala ngayisa ngayo. Kodwa-ke ngizosenza isiqiniseko ukuthi nangapha bayithole ngendlela ezobajabulisa ngayo. Singakumosheli isikhathi, siyabonga kakhulu ukuthi usithathe isikhathi sakho usinikeze inhlonipho yakho, and like usuvumele ukuthi senze interview nawe kakhulu, and once again congratulations opposition 1 about. Sibonga kakhulu, ingakho kwathiwa ngumavula kuvaliwe, into enjenayo eyangenza kwaze kwathiwa ngumavula kuvaliwe kuba kanje. Kodwa-ke bafowethu nathi siyabonga kakhulu, sengathi nje singabambisana njalo nani kuqhubekeni kusetshenzwe kuye phambili okuhle. Kodwa bafowethu umuntu ngabantu. Siyabonga.